Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ulahlekelwe imali. Ukuphupha ulahlekelwa imali kuvamise ukubonisa izinto ezihlobene nokwesaba, ukungabi nokuzethemba noma ukukhathazeka ngezinto ezibalulekile empilweni yakho. Leli phupho lingasho ukuthi uzizwa sengathi kukhona ithuba elibalulekile elilahlekile. Uma unezinkinga zezimali, leli phupho lingabonisa ukukhathazeka kwakho ngezindleko, izikweletu noma izidingo zakho. Ukulahlekelwa imali kungasho ukuthi uzizwa ulahlekelwa amandla noma inhlonipho. Leli phupho lingase libe isixwayiso sokuthi kumele uqaphele ekwenzeni izinqumo eziphathelene nemisebenzi, ubudlelwane noma izinto othembele kuzo. Uma iphupho liphindaphinda, lingasho ukuthi umqondo wakho uyakuxwayisa ukuthi uzilungiselele kahle kwezezimali noma uqaphele abantu ongabambisana nabo. Siyabonga, nisale kahle.